bafike tholakala ukuthi bahambe ngendlela lapho kwakhiwe khona isibaya sezinkomo zonke zomuzi kaMpondo bazibona basho ukuthi akukho muntu uma thola ukuthi zinsuku lezi babuka laba bantu mabefika lapha enkosini bayitshela ukuthi siye sayithola inkomo wahlomisa amabutho akhe wathi kuwo siyayilanda inkomo iy'ngane zilambile ukudla kubi amagula akhe nqansi umuzi wathi hawu singayilanda kanjani inkomo lapho na wathi siyayilanda ngoba laba bantu lapha kwakuwudlisi lwabantu uNgcobo wayengange ezinye izotshani la nezibongo zonke zakhele umuzi omnesinzo ezakwaZulu uhloma ngabo laba bantu wathi lona cha ingesabo sizozilanda inkomo sebeyibonile ukuthi sikuphi bayivalela wakhetha wonke amabutho eqa ngaphezulu kwenkomo aphelele wehlala nalaba bantu ababethunyiwe lapha uma befika kule ndawo sitholakala isibaya nokuvala wathi thatha ubamba lo mvalo umise kanje ubuthe la uthi lo ubuthe donsa uthi lona ubuthe udonse uthi lona ubuthe udonse uthi bamake kanjalo bonke abantu iy'nyawo zabo zingena ngaphakathi esibayeni bahamba before bethatha inkomo bahlehla nyova bayidonsa ngomsila noma bayidonse ngomsila bayibamba kuphela kodwa bahlehla nyova amasondo angene esibayeni nezinyawo zingene konke kubhekele akukho ukufulathela isibaya akukho ukufulathela isibaya laphuma kanjalo-ke iy'nkomo zonke ney'nyawo zalaba bantu abayibambile zazibheke ngaphakathi esibayeni baphuma bahamba ibanga
elide ngazi noma mhlambe liye emfuleni lapha emango. Bathi phenduleni-ke sibhekeni esiyakhona ebusuku. Hayi mina angazi-ke noma kwakunyezi noma kwakunjani. Babopha imithwalo bahamba. Uma kuyokusa base bethatha igxathu elikhulu elide kakhulu laba bantu. Uma kuzofikwa lapha abalusi balezi inkomo nakho konke lokhu nezimbuzi kwakhishwa kanjalo. Bahamba konke nakho. Masonto angene ngaphakathi ekhaya. Wathi lo mnumzane mayesebikelwa inkosi belusi bey'nkomo nabavali bamasango iy'nkomo kazikho konke obekuyizinto ezithathwe kwaNdlovu. Awu niyasibhedile nina la azikho ziye kwabani yanganawa le nto. Azikho iy'nkomo kuvele ezinye izazi zithi esohlola ngempela ukuthi yini lena esiyitsheliwe iqiniso yini. Bahambe baye bafike lapho bafika khuluma Somile Sibaya. somile kuvaliwe njengoba kuvaliwe Kade bevalile. iy'nyawo ngena ngaphakathi. Wathi lo mnumzana hayi ngiyabona baze kanjani umgoqwane ovaluthe nokuthi bakubuyisele laba bantu njengoba kunjalo futhi amasondo ey'nkomo wakhohlwa yena. Iy'nkomo zayihambile baka bayihlalela phansi. Wabuya wathiwa hhayi sazobe sibuye siluhlele lolu daba ukuthi iy'nkomo nisho nsiphi ngoba abantu abazi inkomo belusi bey'nkomo iy'nyawo zingena ngaphakathi zonke alukho unyawo oluphumayo. Awu suku luthile kwakhiwa-ke inqina-ke inqina iyabaqoqa-ke bonke abelusi bey'nkomo nabavali bamasango. Kuthiwa khulumani kahle madoda. Ukuthi laba bantu bashonaphi baqhamukaphi abakhipha iy'nkomo lapha. Kulindele ukuthi badinga bobulawa bavela-ke ey'khulu-ke ey'thile
ndoda ngicela mina ke siyobheka kwaNzulu ukuthi azikho inkomo. Kutholakala ukuthi khuluma indoda isethenjwe esikhulu enkosini ushaka. Kwathi uyakholwa yini ukuthi ngabe abantu bakwaNzulu bafikile bathatha iy'nkomo nabo? Bathi cha, sobheka nje ngaphambi kokuthi sithathe isinqumo ngala bantu. Kwathiwa-ke cha, kuzothulwa amadoda angaziwayo kwaNzulu, azinhloli manje, ayizinhloli. Athiwa abazali amadoda afika kudliwa ngodala kuncindumeni lamadoda, sokudliwa ngodala ukhetho kubuswa kubuswa. Uyafika lo umkhulu wenu wathi ngiyababona laba bantu abaphuma lapha, awu baphuma lapha laba bantu na? Hhayi-ke babusiswa ngakho konke kwakuhle, baza babopha imithwalo bahamba. Bahamba-ke bobika-ke laba, bafika bathi ziphelele zonke, akukho nayinye engekhona, nembuzi akukho nayinye engekhona. Konke kuphelele njengoba kwakunjalo. Hhayi-ke athi ayihlobo siyobabona. Bahloma-ke amabutho, wahamba nawo yena. Wathi eseza engakafiki kulesi sigodi, le ndawo ngathi mangiyibheka ngibonanga kahle. Iyihlanze eliye ngokukhuphuka lithi ababe enaleli gqubu. Lo muntu esebabona wathi kayihlome, bazothi beza laba bantu bazovukelwa endleleni bashawa babaleka impikashaka yonke nayo babaleka. Babuya ngendlela ababethi babuya ngayo, bethi ibuye. Bathi bengakanaki yavuka impi yabashaya yabachitha. Eyabachitha ngangokuthi uShaka engenakuya kwenye indawo, waphuma ngenye indlela, owawela umzinyathi, wawelela Embo uShaka wayohlala khona. Wayikhipha impi yakhe, yathi mayiqeda nokuwela umzinyathi, iphelela nokuba nganeno komzinyathi ingakahlelwa
yavuka impi yakini Yeah. yabaqongqotha babaleka kwaze kwaziwombe ezine. Kwathi ngalolu lwesihlanu wathi uShaka hayi bayekeni banehlulile, Yeah. ayikho into emiyona bengithi ndiyinsizwa. Wabupha umthwalo kaMkhize wahamba wafika lapha ekhaya wayedlula eya kolunye uhlanga lolimi njengoba senikhulumile nizonke, ngoba waye esehlala emizini yey'limi esuka kulolu limi lwabantu eye kuloluya, asuke kuloluya aye kuloluya kuze kufike usuku lokuthi abuye ezikhaya. Kube kusala njalo lo muntu, akubuyanga-ke kwabakhona. Kwase kutholakala ukuthi uma besathi bayaphola kule ntaba, uNomance Yeah. kwavuka eceleni kwenkosi ingwe Yeah. yayibamba inkosi, inkosi yashona kanjalo. Oh yeah, uMpondo. Okwathi-ke seyishonile kuthatha uMfingwane isikhulu wathi hayi lolu daba lusenzima kimi, angazi uma bezwa abantu bakwaZulu ukuthi uma kusefika siyokwenze njani thina Oh yeah. uma behloma laba bantu bezayo, ngoba leli qhinga ngiliboni kahle ukuthi siyokwazi ukulenza ukuthi sibabone laba bantu beza sibahlanganise njengobaba. Kwathi asisukile umkhandlu wonke wamamukela, basuka bawela uMzinyathi bazokhuphuka ngeNtanyana. Uyayazi iNtanyana noma uyayizwa? Yeah, yes. Isendaweni yamaChunu. Yeah. Ya. Wanqamula lapho-ke baza bofika emthonjeni womngeni. Yeah. Bathi-ke ngesilungu escort. Escort. Escort Oh. noma escort lapho esehlolile lonke lisuka lapho lize lizoshaya la eFortlies